KwabaseGalatia chapter 5 siqala ukufunda from verse number 1. Just verse 1. Isiyalezo sokuphatha kahle inkululeko engobuKristu. UKristu wasikhulula ukuba sibe nenkululeko. Ngakho ke yimani niqine, ningabe nisaboshelwa ejokeni lokugqila. Amen. Liyaphila uNkulunkulu ethi izwi lakho. Wena wakhuluma ngalo uNkulunkulu ethi kwamisekelo zomhlaba ezingabonakali namhlanje. Namhlanje emini uNkulunkulu wethu siyibandla lakho silambele somele ukuzwa ukukhuluma kwakho. Khulumisana nemphefumulo nanenhliziyo zethu. Sikulalele sikulambele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, siphe indlebe ekuzwayo. Mase silizwile izwi lakho silikholwe, mase silikholiwe uNkulunkulu wethu siphe amandla ukuba silethe egameni likaJesu waseNazaretha. Amen. Amen. Chapter 5 bazalwane, Galatians. Iminyaka eminingi edlule ebandleni lamaRoma kwaqubuka umkhulu umsindo ubanga ile ncwadi. Lapho khona kwakhona umfundi owa efundela ukuba ngomunye wabafundisi bamaRoma, uMartin Luther. Wathi mayefika kule ncwadi wathola izinto eziningi ezaziphambene nokwenza okwakuqhutshwa abaholi bebandla lamaRoma. Wayese egasela esikoleni ukuyoguqula imimoya yabafundi ngendlela ekwakuhandlishwa ngayo ivangeli. Now into ebukeka la kwakubukeka sengathi umlando uyasiphinda, ngoba nompostoli ebhala lencwadi wayedila nesimo esicishe sifane nalesi simo elesivela ngesikhathi sikaMartin Luther. Now kubonakala engathi emveni kokuphatha noma kungenela kohulumeni waseNtaliyana wamaRoma, amaRoma aguqula ukuzama ukuhambisana nohulumeni wakhona, baguqula iBhayibheli balishumayela ngenye indlela, until uMartin Luther ayezothola kule ncwadi uGalatians chapter 5 ukuthi impela sisindiswa noma silungisiswa kuphela ngokukholwa kuKristu. Lapho khona amaRoma ayethi wona kumele usubmit kuMama Maria kuqala then indodana. Hallelujah. Now lithi iBhayibheli uMartin Luther wayesebhala ama thesis, I mean ama historian, not iBhayibheli, awu 95 ayechaza noma elungisa isimo samaRoma, nokuthiwa waba nezitha kangangoba bafuna nokumbulala. Bathi ngomusa abahlobo bakhe abebeqonda lencwadi bamsiza wayeseyabaleka. Lapho lokuqala emlandweni iBhayibheli lokuguqulela kwelinye ulimi, ngoba lalibhalwe lifundwa ngesiLatin nesiGreki kuphela. Kuthiwa uMartin Luther waba umuntu oqala owaliguqula walisa kwelinye ulimi ukuze nabo labo balolu limi balizwe kahle, ukuze bakwazi ukubona lezi zinto kade ezisho. Amen. Amen. Now incwadi yeGalatians bazalwane imnandi ngendlela eyisimanga, ungaze ungafuna ukuyifunda yonke ukuze uyiclearishe ukuthi ikhuluma ngani. But mawuzoqala lapha ku chapter 3 uthi umpostoli uPaul kwakungaphambi kwamehlo enu la khona uJesu uKristu wavezwa kunina ebethelwe esiphambanweni. By the way, ubona ngishintsha amaphepha nje, kunomehluko omncane kwi-translation lendala nale. Le endala ithi kwakuwumbuzo lo owawubuza abaseGalatiya, uthi kwakungesiwo yini na amehlo yenu? Amen. Okwakungekhona phambi kwamehlo yenu la khona nadwetshela isithombe la khona uJesu ebethelwa na? Meaning umpostoli uPaul bafika eKorinte bashumayela uJesu obethelwe, okuyena yedwa umsindisi. Kodwa into ebonakala la kulabazalwane, inkinga ivela ukuthi babonakala sebenelinye ivangeli nezinye inkolelo. Now uthi umpostoli kwenze njani? Seniguqulwe yini kulokho enakubona na? Seniguqulwe yini yilokho enakuzwa na? Amen. Now kuzwakala labazalwane laba bebenenkinga. After umpostoli eqale leli bandla walikhulisa walishiya wahamba, wafika amaJuda ayengakholelwa kuJesu Kristu. Afika ashumela ivangeli elithi angeke wawubona umuso wezulu uma ungasokanga ngokwesiJuda. Amen. Labazalwane abekade besebemukele uJesu Kristu ebethelwe yena yedwa babonakala sebegijima namaJuda baphindela emuva la uPaul abakhiphe khona. Now uPaul kuchapter 3 ukuthi ziwulandile zabaGalatiya, seniguqulwe yini na? Liliphi leli vangeli eseliqoba ukugijima nalo? Kwakungewona yini amehlo enu la sashumayela khona kini uKristu ebethelwe na? Now meaning uJesu uthi safika kini sashumayela umlayezo wesiphambano. Now umuphi umlayezo lena eseninawo? Ngoba ngiyezwa kuthiwa senikhuluma ngabanye uNkulunkulu. NakuCorinthians uPaul uzwakala esho into efanayo. Uthi ngokuba kini okulabo ababhubhayo umlayezo wesivangeli uwubula, kodwa kwabasindisiweyo kungamandla evangeli namandla ensindiso. Seniguqulwe yini? Kungewona yini amehlo ayemona uJesu ebethele? Ophambi kwamehlo akashunyayelwanga yini na ebethele uJesu Kristu? Now la ku chapter 5 la sikhona usethi ngokuba la iBhayibheli lami lithi for freedom Christ has set us free. Stand firm therefore, do not submit again to the yoke of slavery. Uma kube lo Jesu uyena owalifela esiphambanweni, uyena owalikhulula, manani ke ningasaphindela emuva. Lapho liyothusa iyoko lokugcina. Amen. Now even namhlanje when I talk nabantu abaningi, I still sense ukuthi abantu ifreedom abayifuni. Abantu bayakuthanda ukugqilazeka. Ile nto nje sengayibona. Abantu bayakuthanda ukugqilazeka. But yet sikhululekile. For freedom Jesus Christ has set us free. Now le ndaba ihlahlale ivele, in fact kubonakala ukuthi bekuyinkinga ekhona kuwo wonke lamabandla lawa ayeqale uPostoli Paul nabapostoli abanye. Now ngoba uzwa nakuPhilippians sizwa uMpostoli Paul ubhalela lelabandla kuchapter 3 uthi qaphelani, uzasebenzisa amagama abukhali, uthi qaphelani izinja, lezi zinja ezizonifundisa ukuthi nisindiswa ngokusoka enyameni. Uthi labo bangabantu ababeka ithemba labo entweni zenyama, kanti nina nisindisiwe ngokomoya, ube nibeke ithemba lenu ezintweni zomoya, hayi ezintweni zenyama. Ngamanye amazwi nikhululiwe enyameni yesono nabizelwa ekuphileni kuJesu Kristu ngokomoya. Amen. Usho lapho ubhalela incwadi yabaseFilipi, akagcini futhi lapho kuba ebhalela abaseFilipi ecomplaina ngaleyo nto. Amen. Amen. Now elinye ibandla usho the very same thing kwi-Colossians chapter 2 verse 16. Uthi ngakho ke qaphelani kungabi khona abafika lakini. Amen. Abazonitshela ukuthi niqale phansi ni-observe isabatha. Abazonitshela ukuthi niqale phansi niphindele la kade bekhona. Meaning abantwana baka-Israyeli babekade beqaphela isabatha ngesizathu sokuthi bebengangenanga ekuphumuleni ngoba uJesu wayengakafi esiphambanweni. Amen. Babeqaphela abazalwane ngisho nezinyanga ukuthi inyanga bayibeka kanje thina sikhonza kanje, kepha babizelwa enkululekweni yokuthi bamkhonze uNkulunkulu noma yini, bengalandelanga izikhathi zalomhlaba. Usho ukuthi lento ikhona nanamhlanje. You still find abazalwane, they come to church, they are free, Jesus is free, and they go back baqhubeka nento zabo endala. Banabethu abaningi bazalwane, we don't get to a dispute and you listen. I was listening kumngane wami this week, ngixoxela nje sishare inkinga zakubo, usindisiwe bazalwane. In fact ngafika mina la eThekwini yobhuti wami ngimlandela ewuyena ngifundisa amabandla, but I was shocked ukuthi kuleli sonto Siyaxoxa naye uthi mina kunenkinga ezikhona ekhaya. Kwenze njani mfoka baba? Hayi, sibanga ukuthi kufanele kugezwe manje mina ngimdala usindisiwe lo. Kuyabamba manje. Osisi bami baseGoli manje bathi abahlalele kahle emndenini ngoba manje kwashonwa. Ngithi banani baba? Wena ngazi ukuthi mina nawe siyabona. But you see, he's going back. See, and I'll tell you, just not long ago, he was telling me that he has spent thousands and thousands, thousands and thousands. When no one for remember such thousands and thousands. We are complaining, but you have to spend money. But my brother, you were freed by Jesus Christ. Yeah. How come you go back there? When you cannot spend so much money. We really, really need to ask ourselves. Wabona bangathiwa umuntu omnyama manje ingane ayesikoleni kuba ubutatata kuyahlusheka kwabazalwane. But manje manje uthi umuntu omnyama kufanele kuye inkomo la ekhaya ugogo uyakhala. I'm telling you, they don't even hesitate to kumashonisa. Yeah. But mama bathi ingane esikoleni ba complain. Ingane ingayifundi just because kuthiwa akho mali. But the very same people ohlezi badawukela babona be free. Ubabona sebehlala izimbuzi ezinako 4 3 kuthiwa bahlala lisonto kuyahlala. Khona nje owayekhona abahlala bahlala. But abanankinga nabazalwane bonke babheka. But you see, they refuse the freedom. Akaze bazalwane angikhuluma ngaNkulunkulu angazi mhlawumbe selongangani. Selongazali bahlala engabazenza. Khuluma umfana wasekhaya kuthiwa nje into bayakhohlela nje kuthiwa yini? Kwathiwa mina kuthiwa wena nje hayi ulungelo lutho empilweni. Ngangina namhlanje. Yena wangena kuma drugs wayenza yonke imikhuba le sezowashona ekulele Jesus. But by grace here I stand. Amen. And I'm free. By grace. Yeah. Now Apostle Paul uthi for freedom Christ Jesus has set you free. Amen. And bazalwane, there's no way you can achieve freedom. Don't be ukhohliswe ANC. Asinamazwi kwimazwi lamaxhosa sina 7 days sinamazwi. What kind of freedom is that? There's no freedom. But to those who are in Christ, because thina vele suke sesazi ukuthi lesitholayo sizoyicelebrate kahle masifika. Amen. And we are free. That is why noma singanamali yokushow off, we are free. Amen. Singanamali yokuhlaba senzeni, we are free. We don't even mind. We are free. We know ukuthi ayikho into yokuhlupha. Bakhona bangibizile ngoba ngifree ngizoyonyodla inyama. Ngibe ngizoyilalela. Ahlale futhi akhale futhi athi hayi imali yami iphelile ngithi hayi xola amakhelwane. Ngizothi abafuna ukukhuleka. Jesus has set us free. Nothing, nothing you want to pay. Oh Christ, there is nothing that's not for you come Christ. Jesus set us free for free. Amen, bazalwane. So we are called to a freedom of Jesus Christ. Leli Bible lisanda kususa la lithi we are called to a liberty. Amen. Sibizelwe ekubuseni. Bazalwane. Yabona nje bangasifike nenhlanhla. Ngiwine ilotho namhlanje. Ah, ngijabula ngifi. Ngizosinyama ngibiza ubaba asana ngoba abangani abahlobo bethu bala. Sisiwose lento ke. Noma ku-loss. Amen. Ingazi ukuthi akunasimanga mina ukuthi ngihlabe inkomo ngithi ngibonga abaphansi. Baqede lapho ngiqeda ukuhlaba inkomo ayiphelile imali ngithi ngiyocela ushukela bathi ayiseyiphi imali. Angina leyo ncindezi nje anginayo bazalwane. Otherwise ngizoyibiza leyo mali leyo ngizonikela ngayo la ebandleni bangayiwini. Sijabulele sikhonza inkosi leyasikhulula. Amen. Amen. Noma engaphela ngiyazi ukuthi ngifice iningi ekhaya. Bakuziphila ngemali nale. Amen. But you see, laba bazalwane baseGalatia, they were starting to have a problem. Babuyela emuva. Now uPaul uPostoli uthi angani nina uJesu wanikhulula. Amen. Now let us look at if freedom. Now Lento ayishoyo ke sibuyele back siparaphrase, uthi lapha ku chapter 3 before efika la, uthi kungewona yini, kungewona yini phambi kwamehlo yenu la uJesu wabethelwa khona na? Meaning, how come nisaphila lempilo endala yethi nina phambi kwamehlo wenu uJesu wabethelwa ukunikhulula? Amen. How come nisakhathazeka ngezinto endala zaseBabylon? Hayi bo, besifundo eza ngoba nina izwi lafika kini lathi phumani nibuyele ekhaya. How come nisaphila sengathi nisaseBabylon? Kuza kanjani ukuthi endlini zenu sisanezinto esiba ngomsa kodwa hayi nikhululiwe? Amen. How come even at this day, bazalwane? How come? Anikhululwanga yini na esonweni? Nisaphila ngemthetho yenyama. Nisaphila ngemthetho yenyama. Uthi ke labazalwane kuthiwa bebethi mabeqeda nje umpostoli umfulathela, kufika amaJuda enyonyoba kubona, athi nalani maningayenzanga imihlatshelo ethize nisasezonweni zenu. Uma ningayithenganga imbuzi nayisa kumpristi omkhulu, lapho khona igazi lizogcotshwa endaweni ethize, imbuzi yesibili ithathwe ibeke izandla ihambiswe esigangeni, ngoba amaJuda enza njalo. Hayi, kusho ukuthi akwenzakalanga lutho. But uPaul uthi kwakungaphambi kwamehlo enu uJesu Kristu washumayela kini ebethelwe, ewumhlatshelo opheleleyo. Imiphi le nisayigijimela? Why are you not free even this day? Bazalwane, why are you not free? Oh, seniphinde naphindela emuva bosisi kuma boyfriend abadala. Bafethu, seniphinde naphinda lapho emjolweni yenu. Anikhululwanga yini na nabizele emshadweni? Imishado ayifiki nje ingoba anisukile lapha nikhona. You have been free. The worst thing about being a slave, bazalwane, for too many years, nengqondo iya-enslaveka. Ngisho sokhuliliwe awuboni. Abelungu bathi isilwane mawungasibopha isikhathi eside for many years, mawungaqaqi uketana, sihamba zule sizule sizule sibe sizohlala la sasijwayele ukuhlala khona masiboshiwe. Because i-mentality yakhe enjalo. So as nabazalwane, they still go back to their old nature. But Jesus died on the cross. Amen. Amen. He lost his life. Ukuze nibe njani bazalwane? Nibe ngabakhululekileyo. Uthi uMpostoli Paul, uma ngabe ke nikhululiwe, manini, stand firm. Imani la nibizelwe khona. Amen. Uthi, for freedom Christ has set us free. Stand firm therefore. Imani la nibizelwe khona. Hallelujah. Many of us, we claim ukuthi si free. But as soon as siba neyinkinga, we run back to our old life. Amen. As soon as inkinga ivela, umzalwane uyanyonyoba. Uya wenza excuse enkonzweni. Asihambela abantu. Sisezwa ngomakhelwane bakhe, ngoba phela sisithi masihamba abantu bakhulu abantu abantu abangasindisiwe abantu abangakhona. Ake besiqaphela uthini ukuthi senza kanjani. Ubezwa sebethi awu ngangezwa ngomunye umhlobo abengakhipha igama ukuthi wagoduka waye emafama, ngithi umuntu mayese emafama asazi wenzani, siyazi ukuthi sina siyakhona. Ngelinye ilanga kuyenzeka ukuhlangana nomngane wakho wangale, athi hawu konje wena ukhonziswa wasibani bani, uthi hawu athi hey hawu loyo hambe ehlanga mayele hayi uyinceku yami nje le ngibethe hayi mayele ziyawa. madoda. Now you see, even after Jesus has died for us, we still struggle. You see. But the Bible asks us, masime isibindi. Siqiniseke bazalwane. Akuzuba lula ukusindiswa kulula. But stand firm. Ngoba na ngoba sibizelwe enkululekweni. Amen. Now kuthiwa nabazalwane bakwaIsrayeli bakhishwa eGibhithe. Bayesuna esindlala iqala esigangeni badonsa uMose ngabawashini. Bathi kwakungcono eGibhithe. Amen. Now khumbula ukuthi labantu bebeshawa. Beyakhiswa izitina ezamamiliyoni bakha amabhilidi. Amen. Bulawa izingane zabo ukuze kungabi khona abafana. But uNkulunkulu wavela kubona. Wavusa inceku yakhe ukuze ayibakhulule. But as soon as befika laba kade bedlula khona ebunzimeni esigangeni bezwakala sebethi kuMose kwakungengcono yini eGibhithe ngoba noma uFaro wayesishaya kodwa sasidla. Bajwayele ukuphila njengezigqila. But Moses reminded them that akuyena yini nalo uNkulunkulu enambona ngosipho evula ulwandle. Akayena yini na uNkulunkulu enabona isitha senu siwela emanzini emva kwenu na? If isitha senu has died behind you, why nifuna ukuphindela lapho? Amen. Amen. Because you have been freed from ubugqila. Why then nibuyela lapho? Bazalwane, asibeni uhlobo lamakholwa elimile kuJesu. Elimile enkululekweni. Elimile emkhonzeni ngokweqiniso. Let us not go back. Why go back? Amen. Why? We are called to stand for our freedom in Jesus Christ. Let us stand firm, bazalwane. Let us not go back. Let us not trust the freedom yalomhlaba, bazalwane. Let me tell you about freedom a little bit. Yasemhlabeni. Many, many, many years ago, obaba bethu bebehlalela bodwa la kulelizwe ngokwabo saza sinekuthi. Bafika abantu abamhlophe bangezela. Abantu abamnyama iminyaka eminingi bephila phansi kwaleyo ngcindezelo abantu abamhlophe until 1994 la mina sagqoka amabhantshi sahamba sathi siyovota siyokhulula izwe. Safika sashaya i-X eduze koMandela, sabuya sabhiyoza sacelebrate ukuthi we are free. After that, Mandela waphatha for 5 years, waphatha uMbeki. Waqhamuka during isikhathi kaMandela, ingane kaMandela yafa yaBrian Julius. After 14, ingane yomphathi wethu lo esakuyena esasimqhuba phambili yaBrian Julius. Emveni kwalokho thousands and thousands and millions around the world babulawa Julius. Sibotile njalo. Abaphathi bezwe babanga balwa omunye athi akulethwa ama-ARVs, omunye athi akalethwa ama-ARVs. Safa ingandelwa ngabona. Sibotile njalo sibavotela ukuthi baphathe sikhulele. But ingane ziyafa zibulawa Julius. Bayalwa. Namhlanje nansi corona siphethe. Sivotile still. When was the last time sivote? Loku 2001. Gcina ukuvota eSouth Africa 18. Sivotile 2018. Sibulawa yini? I-corona. Bayalwa abantu baba ngamaphili imali yamaphili. Now, do you call that freedom? Is that a freedom? Now you understand kungani bazalwane sithi only Jesus Christ can free us. Only Jesus, not abantu. Abantu we can only vote for ukuthi sithole imali eqolo. If that's a reason. But we are not free even after imali eqolo because izinto ziyanyuka esolo nenyuka. We are not free. But sekuyisikhathi nje bas sathi sikhohlwe. Bajike futhi bathi corona sathi sikhala ngama PE ukuthi antshontsho afike ezikolweni bakhipha imali eso 350. Sajabula sijabula maqhu. Basitshela ngasazi ebusuku kuthiwa kusasa ayisezi. Amdleda ngaze ngithole. Ngoba ngabe nalo ngiphatheke kabi manje. But because we are free in Jesus Christ, we mustn't worry about lezo zinto lezo bazalwane. Kumele abazalwane babonakale bakuthiwa imali iphelile sibeze bethi thank Jesus because simbonga noma ngabe izimo zinjani ngoba kuye sikhululiwe. Amen. Aba complain abantu ngangilalo izwi lomzansi. Hayi ngeke ngeke ngeke. Kumele in fact kunokuthi iphele inyuke kuphi khona. Savota kuphi khona votela bani? Wabona lo muntu vota loyo. Uthi wavotela yena. Anandaba naleyo. Awakubonanga uvota. Futhi noma ngabe ukubonile akanandaba nawe uzotshela ukuthi wavota ngokwakhe. Amen. So how can then we be free? Sihleke ukuthi si free. Na lo muntu esivota naye kuline. We didn't vote with Jesus. We didn't die with Jesus. uJesu wathi hlahlani kuzoya mina wafa yena. Wasethini naphilani. Amen. That's what I call a freedom. Now, that is why umpostoli Paul uthi kwakunekona yini phambi kwamehlo yenu. La uJesu wafa esiphambanweni that you may be free. Why then are you going back? Amen. Amen. Now do not submit again. Ningaphinde niyozinikela kulomthetho omdala. Amen. Amen. Don't do it again. Jesus has set you free. Wakukhulula esonweni. Wakukhulula emthethweni omdala. Nawu ke ungaphindeli emuva. Mana nawukhona. Do not go back. Abantu bevangeli elidala noma abaka Old Testament, they were paying attention to the law. And let me tell you about umthetho wa Old Testament. Umthetho wa Old Testament wawumcela ukuthi wena wenzani. Wawufanele masiwonile ugijime wena uyozihlambulula phambi kompriest. Unikele ngento ethize lelo gazi layo kuthiwa ngalo sugeziwe. Uma ungawenzanga lokho wawungakwazi ukuhlanganyela enkonzweni. Wawungakhululekile ngoba wena uphule umthetho. But guess what happened? uJesu wafika wathi in your place I will die, and after all there will be no law over you. You are free. Amen. Amen. Bazalwane, sinezikweletu thuzalo nesikweletu. Ukweleta ungakanani uyinkomo ezu-11. Uzalo la emhlabeni. That's how we are free. Ngingabanga makanani? Khona umuntu okweletayo. Khona kuze nje so ngoba amabhakisile usini. But umntwana womuntu akayenzanga lutho. Ngokuthi nje uthande unana usenesikweletu uyahleka uma kasana. Njengoba asande efunda nje uzohlizo. Bazalwane, that is how the world operates. But we are free. Bazalwane, we are free. Mama kwazi ukwenza nje uzobiza ingane. Azade ukuhluka. Ekhaya uzuba mhlobo. Uzela. Kodwa naye ubhizi. Sixoxa ngokukhula ngathi ngibone sejulile ekhuluma ngokukholwa ngaze ngithi bamhlobo uyakholwa wathi hayi lo msebenzi ayikholwa kungisizile futhi ngeke ngingazi. Unendoda ngaze eyodwa kuphela. Ngathi bamhlobo uzombiza malini umuntu bayivela. Andawo bamsebenza so mase kuze lo mbuzo. Alifazana ngizama ukuveza ukuthi how limited we are ekholweni kwethu. Siyakholwa but kuno always kuno. Ukhona umzelwane ongathi hayi mina owami mawumthanda nje khona kuzomlakela. Hayi yajika. Khona ubaba Umngani wami wathi behleli nomfowabo ekhona uyabazi manje wathi ubaba umfowabo omncane indodakazi yakhe wathi utshela umfowabo omdala wathi hayi bafo ngoba siyakholwa angiboni kahle mina ukuthi ngigqilaze lo mfana lo. Kuthiwa umfowabo wathi bafo besudlala wena besudlala bafo siyakholwa impela kodwa imali le. Awusazi ukuthi hayi ngizoyehlisa uthi ngempela. Khona ine serious note bazalwane. That if we play go bawusula bawakho njengokuhlonifalaza la ngizofana iy'kweni ubheke njengokuhlala ufakaza la ngizobe ngikurekhode ufakaza uma ngelinye ilanga ethi mawuqeda ubiza imithi uzositela ngoba ngiyazi uzosibiza uzositela ukuthi hayi sekunjalo ithi manje uzothini ithi mawusho ngiyadlalela la uyakhumbula lokufakaza ngabe usabile lapho noma bazalwane ngazi ngiyambonga uNkulunkulu ngoba wayazi ngizofundisa ikhuluma into enje wamnika abafana. Ngoba hey mawufundisa shumayela hayi ngishumayele sengizwile ukuthi umfana osethi uyeza lesithi manje ngizoshumayela kanje kumele uyeke umfethu lapho icala limile ezulwini ukuthi nalelo verse bekufanele ushumayele bazalwane but sikhululiwe but see bazalwane it's a joke we are having fun but mina ngitsheni kumnini izandla zami ziningi ncengelani bazalwane noma lesenifuna ukuzwa hawu yekani inkomo ezutheni hayi bazalwane dlala abantu ezuleven zona pho nami bazalwane angifisi ngizocasula nawe ukuthi kufike enye insizwa le izothathunana ngisenalo iwashipha manje ovela impela nje itshena ngasiliphuze siduduzeke kodwa hawu ezuleven bazalwane hayi ngeke simanje kholwani ngempela ukuze nabantu balibone ukuthi cha bakhona noma bengathi yini nabo bazele bayosikhumbula base nabo sekuza ngakubona banabo abafana and ngempela bazokubona ukukholwa kwethu ukuthi hey uyazi sathi bayini babekhosi umuntu angangabona ngaleso sikhathi but uzobona ngokuhamba isikhathi ukuthi abantu ngempela lento beyenziswa ukukholwa sibe example angisho bazalwane yazi kunzima ngoba vele iculture lesenayijwayele but ehlelani ngenzansi nibe noxolo nje nithi hayi mfana wami hayi noma zinawo 4 6 6 bazalwane yazi inkomo can you imagine bazalwane just unanana nje bengaka by the time eyokuza iyobekisa mali inkomo eyodwa leyo bazalwane iyobekisa mali. Amen. Now do not submit again ningaphindeli emuva nizithobe enkambeni yenu endala. Amen. Usho njalo umpostoli. Now uma ethi labazalwane bangaphindeli emuva. Now you will notice bazalwane ukuthi another thing engifuna ukuyiportray about lolu hlobo lokukholwa uPaul wayekhuluma ngalo. Uyakhumbula ukuthi labazalwane ba-Old Testament babe nomthetho owuthi uma ngabe usebenzi umnomzana elahlekelwe umnotho wakwakhe kwakufanele ayozinikeza au ayozinikela komunye umnomzana yena nomndeni wakhe njengesigqila asebenzele lo mnomzana uze kuphele u7 years unga kufika unyaka kaJubilee. Lo nyaka kaJubilee uzofika lapha ku Leviticus naku Numeri. Lo nyaka kaJubilee la ku Deuteronomy la kwawunyaka we7 la igqila zazikhulula khona. Amen. But abanye abantu kwakungaselula ukuthi bakhululeke. Why? Because by the time ezinikela njengesigqila bayisuke engasenawo umhlaba, engasenamali, abone kahle ukuthi mamithi ngiyakhululeka, ngizokhululeka ngiyoba yini. Kuyayifanele. Abanye bebezama ukukhululeka baphinde futhi babe nalezi inkinga, baphindele emuva kumnikazi wayo ayoba isigqila forever. Niyanasela bazalwane? These people were not free. Yini naye ebaqindezela? Umthetho waka-Israyeli. Now uJesu mayefika uthi never shall they be jubilee, or in fact jubilee will be forever. Selikhululeke forever. Now namanje abanye abazalwane they wait, badla ababili bodwa kuphela isonto, just one day isabatha balifika, into eshisa abasayithinti, yonke into basayithinti. Why? What do they miss? They don't know ukuthi uJesu wafika. You see, cabanga wena kwenda kanjani? Lento zokugeza amanzi abandani. Aqeda lapha gibele emotweni ehamba ngento eshisayo. Selibrekile sabantu akaboni. Ayeshe emotweni ehamba nge-engine yomlilo, ehle emlilweni athi nakawuthinta umlilo ngasabatha. Imoto ihamba ngani bazalwane? Petrol, umlilo lapho. And umlilo odlula nje like imoto, that's why imoto ezinye bayishayisa nje beyiqhuma balanga. That's fire. Amen bazalwane. Ayiphambi ngaphambi komlilo imoto. Babone bekugcwale emotweni bahamba babefika laphana ngithinta into eshisayo. Hawu, le moto ihamba ngahamba ngomlilo nje. You see, understanding elaro bazalwane, they lack in freedom. uJesu wasikhulula. So we must understand that, and we must also say, submit and do not go back again. Please do it down. Amen. For 7 years, bazalwane. Read for me Peter chapter 2 verse 10. First Peter. First Peter, yeah, chapter 2 verse 10. Ekade naningesiso isizwe, kepha manje niyisizwe sikaNkulunkulu. Enangahawukelwanga, kepha manje nihawukelwe. Amen. Nani kade ningesona ngisho isizwe. uIsrayeli wayengasona bazalwane isizwe. Babengabantu nje ababeyigcina, but manje sebeyisizwe sikaNkulunkulu. Meaning you were nobody ngokushezi, but now we are somebody because of Jesus. Omakhelwane wakho bawuphuma bebekubuka njengomuntu, but today ungumntwana kaNkulunkulu. Amen. Amen. Nani kade ningelutho, but today nikutho. Uthini futhi sifundi? The second verse. Ekade naningesiso isizwe, kepha manje niyisizwe sikaNkulunkulu. Enangahawukelwanga, kepha manje nihawukelwe. Nani ngahawukelwanga, kepha manje ninjani bazalwane? Nihawukelwe. You have been given grace by Jesus on the cross. Amen. But before, you were not. You were strangers. Ubani nobani wayengenza noma yini ngawe. Nawe futhi nje wawulento nje. But uhawukelwe. That is why bazalwane, you come here to testify. Niphethe amaBhayibheli enu, nithi izwi likaNkulunkulu lithi ngami, but leli izwi lalingashongo lutho ngawe, but today lithi wena ungumntwana kaNkulunkulu, uhawukelwe. Amen. You were forgotten, but you were now remembered by grace. Amen. Amen. Nani ngelutho, funda uHebrew chapter 10 verse 39. Kepha thina asisiba abakuhlehlela ekubhujisweni, kodwa singabokholwa kuze kube ngukusindiswa komphefumulo. This is who we are, bazalwane. Ukunele gama lethi elithi Tyrannus. Ngelizwe ngani? Igama lesiGreki lithi tyrannos. Lithi abantu abangaguqulwa, abantu abanganyakaziswa, abantu abangayi emuva kepha baya phambili. Amen. Lelo gama elithi tyrannos lisho njalo. Uzwa uma kuthiwa encwadini ezenzo bahlangana in a council of tyrannos, umhlangano wabantu abangaguqulwa labo. La bahlala khona bavumelana ukuthi phambili siyakhona. Naw kanjalo abazalwane besiphambili. Umlayezo wabo awuguqulwa, umile. Umlayezo wabo uhlala usho into eyodwa, uJesu uyinkosi. Amen. Umlayezo wabo usho into eyodwa, uJesu wasifela. Umlayezo usho into eyodwa, uJesu wasikhulula. Abaguquki, abahlehleli emuva. Only forward they go. Amen. Amen. Now today there is this kind of gospel. I don't know if I call it a gospel. After 94 gogo, before 94, bekunababandla eSouth Africa. Kunabafundisi, kunama-crusade obabhemu. Amen. Kunama-crusade o-assemblies amakhulu okuthiwa kwe-KZN kuphuma abazalwane ngey'moto ziyalandelana ziye e-Eastern Cape. Kunemvuselelo enkulu. Uzwe kuthiwa abase-Eastern Cape bayeza beza e-KZN. Obaba balile kuLesotho ngalesikhathi kuthiwa behle beze la eSouth Africa. That was when in South Africa they were enjoying the freedom yakaJesu Kristu. But after 94 siyezwa sekunabakhuluma ukuthi thina sibuyele emasusweni. Bahamba izwe bese emasusweni. Abelungu balithatha. Abathathanga abelungu siSamuel. In fact, babona la sasigxile kakhulu esintwini, indaba abelungu balithatha khona izwe saba yigqila. Now don't go back there. Amen. Why would you want to go back there where we lost? You lost when you were there. After 94, bavota, babiza abamabandla, kwagijima oDesmond Tutu, oReverend Chikane, bebiza osopolitiki ukuthi angeke nayithola inkululeko uma singakhululeki. Osopolitiki they submitted. Amabandla abanekelela. But after 94, babuyele emasisweni. Ba-Africa. Africa my beginning, Africa my end. Wena wedwa mina ngi-endi la, ngi-ende ekhaya ezulwini. Angeze kuphelele e-Africa. Because angiqhamuki e-Africa. Ngiqhamuka kubaba osemazulwini. Amen. So la ngizogcina khona ikuphi? Ekhaya ezulwini. Therefore bazalwane, let us not fool ourselves. Abanye naye listen to the news athi ya khona sikhululekile kodwa hayi kahle hle ngoba manje sisaphila ngendlela yencindezelo yesilungu, ngoba bheka nendlela yethu yokugqoka isayisilungu. Usho ugqoka isudu, uhlele e-studio usho leyo ugqoka isudu kithi awu kumbe ugqoka ibheshu okhuluma njalo ngabe ngiyamuzwa. Remember omunye umama ekhuluma ngelento ye-gender equality, kuthiwa iy'ngane zazibhikisha lapha evasithi, zabonakala zihamba ngamabele zikhombisa ukunganani. Then abantu base bamkhuza ukuthi noma nganinganele ukuhamba sele bengalungile kodwa nakho. Lo mama wakhuluma omunye wenhlangano lezi wakhuluma wathi ukucindezela umuntu wesifazane, umuntu wesifazane afanele ahambe ngamabele mayithanda. Sayingcindeza khona lokho ukuthi umuntu wesifazane kuthiwa akangakhumuli kodwa abantu besilisa bayaqina. Now you know what is my problem? Ugqokile khuluma njalo. Mina ngiyazi ube ufike e-studio ehamba ngamabele ezokhuluma leyo nto. Ibezwe isense kumina. Awukwazi uzofika wena ugqokile uthi senze kahle ukuthi asangagqoka. Usenzile. Yona inkululeko le ewulima lesayireceivayo nje. Yathi thina silwela ukuthi sibishe lomhlaba basinike izinsambo. Yona freedom lesayivotela. But abantu abahlakaniphile they know that in Jesus we have freedom. That is why even lokhuluma lezo zinto siyababuka sihleke nje, oh Lord have mercy. Lord have mercy. Now the last point. Do not submit again under the yoke of slavery. Matthew 28 ugogo ukhuluma ngayo ekuseni namhlanje. uJesu uthi thina hozani kimi nina enisindwayo. Amen. Ngizonithula umthwalo ngoba umthwalo wami unjani bana? Ulula. Amen. We cannot go again kuleleyo yoko yokugcina, ngoba yayisika vele. Sibizelwe bazalwane ekutheni sibe kuphi? KuJesu Kristu, ngoba yena usithula umthwalo. Athi umpostoli Paul, I was a slave in flesh by the law. Uthi kodwa manje I am a slave of righteousness. Ngigqilazwa ukulunga, ngigqilazwa inkululeko. Amen. Inkululeko igcwele. Uthi now angisafani namhlanje. Uthi kudala ngangigqilazwa isono. Amen. You wanna be tell ukuthi umuntu ogqilazwa isono unjani? Friday ntambama makushaya 4 o'clock thina silungiselele ukuyolala. Uyaswela umuntu ogqilazwa isono. Uyahamba uya endaweni ethize uyogqilaza umzimba ngotshwala. Aphume lapho owesifazane ogqilazwe isono. Masilala ngolwesihlanu ugqoka amahili kubanda. Uma ku freeway uyahayika. He is a slave to sin. Amen. Umuntu ogqilazwa isono ithi sivula iy'nqola sidayisa ama-fruits, yena abefihlela into ethize ngala adayisela iy'ngane zethu. Mama phesa edlula umbona esukume etatazela. Ugqilazwe isono. Isono sigqilaza umfana ongafika lapha ereke. Umthwalo umfana senzeka amakinyama iy'nyawo kwazi kwenze njani. Ubalekile ekhaya. Uphusha uhamba ecelisa abantu ubaba besoplastic, which is not bad in itself, but the problem is immediately ethola leyo mali uyagijima uyofuna lento abazoyidla. Amen. I remember one day besime esikoleni noKatlego ulele, balele ntombi laba abashaya isicaba. Siphume esikoleni ulele ubuthongo bazalwane, and I was like, ngiyile yazi ngempela ngempela uthi always no much ulele omunye oshaya isicaba naye yajika bathi isicaba manje ukhomba udriver ukuthi buka lokhu ulele uzibamba kabese. Omunye umficelele emile renki lela abantwana bethu njalo yini labazalwane isono. Ummele umfana udawile into yakhe abantu badlulele ubuthongo ngabona ukuthi nje usembhedeni wakhe. Amen. Isono. So we must siyabazali pray for freedom yabantwana bethu through Jesus. We are free. And you see, not bonke labafana abahlupheka ebakubo. Abanye ngibazise khona sibazi abaningi ngicela ngabo ngibazi. Baphuma emndenini right. Okudlula even mina. But I see them there, it's like, hey, mama, isono. Amen. Not abafana kuphela. Even amantombazane. The only reason is that maybe sometimes amantombazane ongasithandi. Bagqoke kahle abanye yabo. But really into abazenza ishoki. And sometimes even worse, sikhomba only laba abama lapha emgwaqweni. But abanye bahlala nathi. Next time ulala kamakhelwane lo, next time ulala kamakhelwane lo, next time ulala kulo amakhelwane. Uyaziwa la elokishini. Uma umanzo umazondo ubiza umakoti wakhe noma uMandlovu ubiza umakoti wakhe. Yini na njalo uzama ukuphila. Ngoba uThabiso mayeholile ngiyolala kaThabiso ngoba uhola mhla ka-25 khona azokhipha. Ngomhla ka-30 ngiyolala kaThabo ngoba uThabo khona azokhipha. Then ngomhla kabani ngizovakashela uSibanibani ngoba yena imali yakhe udalo katanga. Yena unamathenda. You understand? You are a slave to sin. But in Jesus Christ, bazalwane, we are freed. So let us not go back kulezi zinto ezindala. Amen. Amen. Asingabuyeli entweni endala. As we have all noticed, bazalwane, ukuthi even as we were doing incwadi kaEzra, the purpose of the book was to introduce us to a freedom. Even incwadi kaEzra. Labazalwane baphuma khona eBabylon emgqilila. And they went to Jerusalem. And ngiyakhumbula ukuthi masikhuluma sithi mabefika eJerusalem banothisa ukuthi kusale izinto ezaseBabylon ezisasele kubona. Base bahlangana bakhuleka so that bazophuma ngokupheleleyo eBabylon, ngisho nasengqondweni yabo, ukuze bakwazi ukuphila kahle enkululekweni yabo eJerusalem. So therefore we are called, bazalwane, enkululekweni yethu. Now kuyezwakala ukuthi when they were in Babylon, they could not even sing isihlabelelo saseZayoni because they were not free. Now you see, one thing I understand ngomzelwane oyaziyo inkululeko, akakhululeki bakhona into ayenzayo engahambi kahle. Akukhonzeki nalabazalwane, ukuthi bangakhonzeki kahle ngoba bebesindwa isono. Bazwakala bathi singahlabelela kanjani na isihlabelelo senkosi sisendaweni yokuhamba? Come home, mzalwane, where you were called to be in freedom of our Lord Jesus Christ. Amen. Jesus has set you free. You have been called to freedom. Jesus has set you free. Jesus died for you at the cross. ECalvary, bazalwane, siyazi igazi lachitheka ukuze mina nawe sikhululeke. Now how come today, bazalwane, are you still running around seeking your fortunes kwabanye abantu nabo abalambile njengawe? How come are you still running around uyobuza abantu ukuthi ikusasa lakho libe kanjani, yena eyakhe uround akhe ifuna imali kuwena? How come you still running around lamakhehla advertise kuwo lotto bethi bawinisa abantu ilotto, yet yena akanayo? They are not free. You are free. Do not compromise. Ekade ufana naye ungafani naye. Wena, you are a Christian. You are a son of the living God. You have been freed by Jesus Christ. Don't go back, bazalwane. Amen. Ningaphindeli emuva. You have been set free by Jesus Christ. Asukumele ngeenyawo, bazalwane.